Bafowethu, uKhuzani mfokaMpungose usephinde wadedela esinye isimemezelo kulaphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke engikholwa ukuthi-ke sithinta-ke ikakhulukazi-ke ama-Blue Nation-ke nabathandi-ke bomculo-ke wakhe-ke laphana-ke. Ubhale-ke nanka-ke amazwi-ke laphana-ke, uthe-ke nasi isimemezelo-ke lapha esiphuthumayo-ke, uthi emva kwempucuzeko-ke uyabuya-ke nakanjani-ke emncintiswaneni-ke laphana-ke. Uthi-ke ongatholanga-ke lutho-ke ngesikhathi-ke esathathe-ke ikhefu-ke, ama-Blue Nation athi-ke laphana-ke ashaya ke kwasani ke njengoba ke azobuya ke emncintiswaneni. Siyakhumbula ke bafowethu ukuthi uKhuzani umfokaMpungose ke uke waveza ke laphana ke ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi cha, usazothi kuma kancane ke ey'ntweni ke ey'thinta ke imincintiswane ke, noma ngabe uluphi ke uhlelo ke oluthinta nje umncintiswano othinta nje kakhulukazi ke omaskandi ke laphana ke, njengoba nakho ke esephinde sethi ke emva kwempucuzo komaskandi ke festival ke ezobe ingomhla ka-17 ke, uthi nakanjani ke amageja ke abuyele ensimini ke laphana ke. Uthi ke ama-Blue Nation ke, kusho wona ke, athi ke thatha ke khuba ke, ithuba ke seliphinde lavela futhi. Asazi ke bafowethu ke, siyakhumbula ke bafowethu ke ukuthi ke iy'nsizwa eningi sezike zahlabana ke laphana, njengoba nakuyikhuphuka nezakho ke sabona ke laphana ke kuhlabana ke yena ke laphana ke uNjoko ke ngawo ko 100,000 ke. Baningi nje abaculi sebeke bahlabana ey'ndaweni ey'hlukahlukene ke laphana ke. UKhuzane ke uthi ke uma kukhona ke obengakatholi lutho, uthi nakanjani ke njengoba ezobuya uma kuphela impucuzeko ke noma uma kudlula impucuzeko ke, uthi ke uyamdabukela ke leyo, ngoba ke uyokhala emuke ke nazo zonke ke izinto ke eyithinta ke umncintiswane ke. Uthi lelo themba ke olunikwe ke ngama Blue Nation ke laphana ke, okungabalandeli bakhe ke. Asazi ke bafowethu ke uma ke kunjena ke laphana ke, shuthi ke ziyayikama, ziyikamile ke ezawo ke ama Blue Nation ke laphana ke. Siyobona ke ukuthi ke iyozala nkomoni ke kuwona ke lo mculo ke kaMaskandi. Thina ke sikuthatha sekubeke sekunike khona ke njengoba unjalo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike lama video ke sikwenzela wona ke, siphinde ke sidibane kwezinye.